Yimi nesakathi ayibehle kwabangcwele. Hawu masuza lomkenenezo. Na kanjani sisuke sesikhona. Umthinto kwakamadlala ethi wangidala. Siyabingelela ekseni kungumhla ka-25 May 2022. Ungenile umhlangano wamakhosazana ka-25. Ku-25 namhlanje. Bazobe bewuvala ku-25 wabo. Siyabonga komdala wey'nsuku esigcinile saze saphinde sahlangana njengoba sasicelile sathi makuvuma yena siyawuphinde sihlangane futhi. Hayi nangempela ngenhlanhla usivumelile omdala wey'nsuku sahlangana. Ngingahambi-ke ngedwa nguThabo kaSambuthi ngihamba namfundisi Jesi Mhlongo njengenjwayelo siyasho sithi sikhumbule ekuphakameni. Isihloko sethu namhlanje sisabheka ngoba sithi ifa lezulu nomhlaba ifa esalakhelo ushembe noma esalethelo ushembe la emhlabeni waphinda futhi wasakhela ifa lokuthi noma sesame imphefumulo yethu izingahlupheki singahlupheka emhlabeni singahlupheki ziningi izinto ezihluphayo emhlabeni ziningi imimoya emhlabeni esithi sihleli ibisizingela ibisenza yonke into lekuningi kodwa uHlembe wasakhela inqaba esakuyifihla kuyo mfundisi sibingelele kubo bonke abalaleli abakhona nabantu abakhona kwinanda FM ngesibingelele sithi imini yesabatha mayibenhle kobongcwele amen sesiphezu kwaso isihloko umfundisi sithi asibheke sisaqhubeka kungangesonto edlule kahle hle ngoba sike sathi ukuhamba sahamba sabona sathi masibona hayi sathi nangu ushembe esiphi inhlanhla esikhumbuza ukuthi kahle kahle yini la isakhela yona sifike emanxiweni ey'ndaba ezike yikhulunywa eBhayibhelini safike sabona hayi man siyayilahla lento ushembe ngempela wayengazela ukuthi sihlupheke uma esakhela izinto ezinhle kangaka kwayinkinga ukuthi thina singayiboni into asakhela yona safana nendodana yolahleko eyathi hayi yona ithatha ifa la iyahamba kanti izofika ixakeke phambili ushembe nathi wathi esakhele hayi sabaza athi hayi lokho kwakho Shembe hayi sobuye sikubone nje hayi sisenza okwethu sathi siyakwenza okwethu kwasixaka sixakekile manje uthola ukuthi sibhajwe phakathi nendawo mhlawumbe ingcono nendodana yolahleko yasheshe yakhumbula ekhaya yakwazi ukuthi ihambe ekhaya yayabuyela futhi eyindodana yolahleko thina sivele nje engathi nasekhaya asabona safuna ukubuyela ukuthi hayi ake kuvuselelwe lokhu ushembe ayisakhele khona ngoba kwakuhle kakhulu siwabonile amakibhutsi esikhulume ngawo ngasonto edlule sathi yinakho ukuphakama kodwa sekukwelinye izinga masekunje thina yini esingavuseleli lezi zinto ezikaShembe sike sibuyele ebuhleni esasivele sinalo mfundisi cha lento oyikhulumayo ifikisela usizi ngithe mangiyibuka kukhulunywa ngezwe eluwugwadule kukhulunywa ngezwe elinempi yahlupha-ke lento yabantu okuye ukuthi into ungayazi uyizwa emaphepheni bese uvele uqhamuke usukhuluma uthi abantu abathile bawukuthi ethi inkosi yasephakameni ethi ningavumeli amaphereleni athathwe izinja
noma niwaphonsa injini uthi uma kunobungcwele busodakeni lweyingulube uthi ongena kulona uwakhipha manje ke abantu abaningi ngiyafisa thaba ukudlula la kuqala yeah ekuthenini mebebuka ama-video abazi ukuthi besamathimba amabili njengoba besabili ngiyafuna ukucacisa lokhu ngoba abantu abaningi bathi eyi kodwa into ebeniyenza inje abesamathimba amabili bafowethu yeah thina besiyithimba labantu abawu-4 inhloso yohambo lwethu yokuqala ithi siyakobona inhlekelele eyenzakalayo isimemo besibhalwe kanjalo ukuthi niya kwi-fact finding mission besiya lapho abanye bese bevele beke baxhumana nabo thina su4 abanye bawu11 laba bawu11 bebe nento abayoyenza engahlangene nathi kodwa ngephutha sihamba ndawonye ingakho singakhuphukelanga etafuleni lokugcwalisa leso sivumelwano sabo kade besayina ivumelwano kade bazenza ngifuna ukuthi ke la ababonanga ukuthi sigqoka imNazaretha sibuka thini incwadi ezibhalwe phansi sibuka ukuvumelana kwethu sikhohliwe ukuthi kunento la yasekhaya esithe masifika safike sayibona ngaphezulu kwempi ukuthi kuyaliwa kodwa sifike sabona into yasekhaya okunye engathi sikubonile sibona abantu bethanda into yabo ngokobuzwe ungakangeni kulabo mfundisi kade sekubona kungenzeka amaNazaretha amaningi adidwa ilento asayifakwe emakhanda ukuthi khona abawukuthi abaze bangabona inhlangothi zihamba ndawonye kuhamba lolu kuhamba nalolu uhamba ndawonye ngoba asaba nalento yokuthi awadlelani manje thina sahamba sonke ngoba silento esihlale lento ehlale siyikhuluma la mhlamba abanye asithi bayibone ngamehlo ukuthi asinahlangothi esithi lolu asidlelani naye kodwa besambe lapha abanye bahambe ngokunye thina sambe ngokunye ukuthi sambe kanye okunye ke besiyokuthola ukuthi okukhulunywa ngeBhayibhelini kuyiqiniso yini manje ufika wakubona ukuthi ukube besazi ukuthi ukuceba komuzi wasekuphakameni kungakanani ingaba sidluli sijikijela amazwi siungcolisa ngoba ubungcwele akusuki lapho tshalwe khona umuntu osukayo exoshwa ubungcwele kwesinye isikhathi sawubona kuphakama sawubona Judiya ubabekephi abafowenu ababethunyelwe kubo kubuza umuzi akubuzwa abantu abakuwona umuzi ukuthi we bantu nibabekephi abafowenu kubuza ukuphakama manje mesifika lapha sibuka abantu abazwe ababona ubungcwele bendawo bangena bafike bathi sihleli manje kule ndawo asanyakazi siyofela khona mebehleli kule ndawo esikubonile okwazi ukufundisa uShembe ifa ithi inhloso namhlanje ifa lezulu nomhlaba uShembe mefika into yokuqala ayenzayo uthenga indawo methenga indawo useyalima kuzona ithi indaba kaShembe yokuqala ithi kuyavuka ekseni uthi ekupheleni kwalomthandazo thawathi igeju lime uzophila ngakho kuthiwa ke into oyikhulumayo yenze uma ethi lima uzolima apho ungenamhlaba uthenga umhlaba nayi indaba uthi omunye umlungu kuBhombela Shembe wena njengobula uthi uzophilisa abantu ezifeni zabo wasuka kubheka bezayo
uthi uShembe ngenzela ukuthi ngelinye ilanga makufika izwi elafika kuHezekiya lithi Shembe apha amathambo abantu owabashumayezayo kubuza uNkulunkulu ngoba uyobe efuna ukubona abantu engabashumayezayo yangena yini lento emathanjeni abo ukuze kuthi noma kufanele ome kodwa angomi abe nenyama nomsila. Kwenzeka kanjani lokho? Kwenzeka ngokuthi umuntu wesesenyameni agcine imithetho kaNkulunkulu okuyimithetho eyishumi. Yeah. Manje na kuyabona ke wakha wasezulwini nokwasemhlabeni. Ifa lasezulwini alifaka kubantu imithetho kaNkulunkulu. Ngoba ifa uma ngaba imali nokudla ngeke ungenise ezulwini. Akusebenzi lokho. Akusebenzi kodwa ukondla umphefumulo yikona okudala amathambo ingapheli umoya kuwona. uShembe ufika endaweni ewugwadule njengalento esiyibone lapha. uShembe ube umuntu wokuqala ukuletha amanzi eNanda. Okukhombisa ukuthi wayezokwakha umbuso nefa lasezulwini. Wayesesibiza ngokuthi samakhosana. Ifa phela lidliwe inkosana. Wayesethi amakhosazane into abayepheza amakhosazane. Izindlalifa uthema sethi mebekhuluma abantu basuka bathi zindlalifa zezulu. Yebo. Abantu basuke bethini? Bathatha ikhulunywa ngefa eliphathekayo. Uma efika into yokuqala yenzayo uma ebona amanzi awekho uya lapha ezansi phakathi kohlange nasekuphakameni kunendawo lapho kuthiwa kukaMthembu indawo yakhona phansi lapha. Wakha injini ubiza abantu abazodrilla uyadrilla uyayakha le injini uyakhela nendlu. Sasa sithi ngadududu ngoba liduma idonsa amanzi phansi. So akhila amanzi lapho thina. Yayakhiwa uShembe iNandi ingenamanzi. uShembe wayefuna ukuba uhulumeni wabantwana bakaNkulunkulu abazophila impilo engcwele. Wayakha lento kadududu kukhiwa amanzi kuyona kunendawana ewumpompi ekhongozela amanzi. iNanda nendwedwe yonke uShembe ube wokuqala ukufaka amanzi boholi. Yondla abantu basekuphakameni. uShembe futhi ube wokuqala umuzi wokuqala ukuthi abe nenjini yokuphehla ugesi ayifaka uma ungena ngomdedelo ukhuphuka lapha kwikhona lapho ekhoneni ngasesigcawini esincane esiphambi kwakaNoyinkomo ngasendlini yenkosi uPhasha. Kunethanki elapho ebeline itebhisi eyisuka ngaphandle neyingena ngaphakathi. Le njini edonsa efaka ugesi ukuze kukhanye iseduze kwaleli thanki. Ibuye nayo futhi idudule iphampu efaka amanzi kuleli thanki. Umsebenzi kaShembe. Ifa lasemhlabeni uyaliletha kubantu bakhe abanikwe uNkulunkulu. Ukhanya ugesi. Ngiyakhumbula ngithe ngiphaphama umuntu owekhanda leyo njini kwakuyindoda kaNgcobo ikhehle libovana la kaNgcobo elalifishanyana elalihamba linamagwegwe. Ubone lilengisa izikhwama liyokhanda injini liyoyistata idume agcwala amanzi akhiwe. Kunomakhenika la. Kunomakhenika wasesontweni. Ilento esifike sayibona lapha yama-kibbutz. Ukuthi khona yonke into. Ukuthi khona yonke into. eNtanda unamadama wakhile. Ngikhuluma manje lapho ke kuzokhishwa khona umsebenzi wokuthi abantu babe nemali esandleni. Sekuthuthuka ke manje kuyathuthuka uMnazaretha kuthuthuka ukuphakama. eNtanda lapha iNtanda mayithenga. Akazi ukuthi ngithenga umuzi wami. Uthi ngithenga umuzi kaNkulunkulu. Mathi ngithenga umuzi kaNkulunkulu
uchaza ukuthi kulowo muzi kuzohlala abantwana bakaNkulunkulu akuzohlala amadodana namadodakazi akhe le nsima izosetshenzwa futhi amadodana namadodakazi akhe kuphela izosetshenzwa ibandla lasezulwini iminikelo eyokondla ibandla eyokuveza umsebenzi ozothuthukisa ibandla ukube uhulumeni ufana noShembe noma kuba amaNazaretha abothi nangu uhulumeni kungaba wekha amaNazaretha aphuma ayosebenza ingabe basebenza ekhaya ngoba ngabe zithatha kuloko kwakwenze uShembe ikube nje sakuthuthukisa ngikhumbula le ntshumayelo kababamkhulu ethi umuntu ethanda insimi yakhe izwe liphethe abalimi abangenandaba nensimi yabo ukuthi kungena iy'nkawu kungena iy'nyoni kungenani abanendaba nje batshalile bashiya bathemba ukuthi bobheka mase kufanele kuvune ukuthi kunani kuyobonakala khona ukuthi kusekhona isihlava siyadla kuyamila kukhona imbewu abayithola abanendaba iyo le nto subona manje seyibheke ekhethweni bese kuqale kuyakhankaswa ubaba ukuthi kukhunye nabantu bathi abantu eyazivoti iyo leyo nto ukuthi umlimi akazange ayibheke insimo ingakho uShembe ikhuluma le ndaba ethi umuntu ethanda insimi yakhe uyamfica ekuseni nangu uhleli uyigadile ugade ukuthi iy'nkawu ingangeni ugade iy'nyoni uyamfica emini nangu usahleli uthi uyadlula ebusuku futhi nangu usahleli uthi ugade amasela angayebi insimi yakhe ngoba eyithanda insimi yakhe uyazi ukuthi ekugcineni le nsimi le izothela phile yena nabantwana bakhe kodwa-ke namhlanje sibona abaphathi bezwe bengenakho lokho ukuthi uma kwadlula ukhetho siyophinde sihlangane ngokhetho uShembe kodwa yena wenza sure ukuthi ngibaqoqa labantu bazodlani bazophila ngani uma sebela yile nto phela ngithi thina angazi noma sofika lakiwa khona ngoba uShembe usabele ngomthetho bokufanele siye kuyena sifike sithi siyaxolisa sikulalelanga khona incwadi elapha kumshumayeli ukuthi umshumayeli umshumayeli 5 ethi angilalelanga abafundisi bami angilalelanga nabangiyalayo cishe ngangena ehlazweni namhlanje sehlazweni lokuvuka ngesabatha ulambile phambi yofuna umsebenzi bese kushaya incwadi ethi ulanjiswe yini nazi izandla zakho nje athi uNkulunkulu ulima ulinde abantu esibaficela lapha beza leyo nto la ngasenkanyezini engasenhlanzini kwakunamasimu lapho kulinyiwe kuphuma ondlunkulu benkosi ilanga beshaya igeja khona namhlanje sicanga kwakhe imjondolo lapho entanda kwakulinyiwe namhlanje leyo nsimu uShembe yakhile ithathwa umlungu ngoba asikwenzanga lima ulinde uzophila ngakho uma kuqhubeka isikhathi amanzi okuqala adonswa epayipini adonswa kamasha kwaba umbono kaShembe umshumayeli uNduli ngiyakhumbula thina sasidayisa lamanzi cabanga amanzi edonswa kude kanje wawadonsa ngepayipi wadonsa kamashu eze kuphakameni abantu basohlange nakamshazafe nayo yonke imizi yakwaDube babethenga amakhophoni u25 liter o2 cent thina la besodayisa kufika izindlu zamanzi nje nandi uShembe kade qalile abaza abantu akekho uhulumeni oke wasebenza abantu bakhe njengoShembe uma uhamba kuba ngomzo sekuphakameni kuphela uma uhamba uyeginya ezinye namanje khona amathange awafaka ngo60 phakathi ka66 no64 akhona lawa namanzi angapheli anamanzi angapheli sizwe somiso kunjani akufakwe enjini phansi kodwa epayipini uma wavula dubula bheke namanje sihamba siyobheka
uhulumeni unamanzi aphelayo Hayi la wasegenyezini yawo. la wasegenyezini Somisa base kukhona isomisa abantu bonke bangena khona bese bevinjwa umthetho ukuthi la ekhaya ngesabatha wakhiwa lamanzi kodwa khona wapheli manje yini esizothu uShembe akasinikanga yona angilalelanga iziyalo abafundisi bami cishe ngangena ehlazweni nasebandleni namhlanje sisehlanzweni namhlanje sisehlazweni namhlanje abantu bathi banoNkulunkulu kodwa ubabheke basebenza kuthini bazokhangeza kuthini abuza abahluphi namhlanje bathi uphi uThixo wena ngichaza lento ke ukuthi ukube thina amaNazaretha sala lelizeluleko kaShembe lima ulinde uzophila ngakho ungahambi uthela ukudla kubantu ukuvuka ekuseni ekhaya noma uthi umsomluko uye kokhangeza sifike kuleya ndawo ngabona isimangaliso ukuthi isabatha siligcina wafika wabona ukuthi ilift ehotel iqala ngolesihlanu ilanga lingakashoni ngo4 icishe ilift ebese ihamba ibe automatic ihamba ima wonke ama-floor ngoba abavunyelwe ukukhipha isandla mukuthinta muthi usuyasebenza uthi uShembe kuthini uthi abawasebenzisa amafoni ngesabatha foni yacishwa ngesabatha ngikhumbula sisethempelini sathi sishaya iy'thombe Kodwa intombazane yes sabatha lethu hayi sicela nicishe amafoni isabatha sekuyisabatha kunenkosazana egadi esebenza nokugada abantu abaphulisa abatha abangazi futhi ayikulwisi itshela nje kahle hayi ukuthi yagagameza inkosazane nje yakhona amitshela awu cela nicishe amafoni ikhumbuza ukuthi yisabatha ngoba iyazi ukuthi ligcinwa ngendlela engafani mhlambe thina lazivela khona asitshelwanga ukuthi yabona mase isabatha uzila ngisho ifoni ngishoni ubeka lapha eceleni akuyoze kusho ngiyakhumbula umlungu lo ushona ngoba uke sangahlala naye hotel kwathiwa siyamdinga kwathiwa manje ushona ngake senzile iloze kuphuma isabatha ntambama nyoze nimthola ukushona kwelanga ngoba manje isabatha lelo lichaza umfundisi ukuthi ngisho ilift le kuyinkinga manje imoto ayihambi kahle ukuthi makwasha u4 omunye ibuyisele eceleni ayibanga lapho ashaye ngonyawo kodwa uma botha nasi isikhathi sengifica ngingakafiki ekhaya ngiyoyilanda amakuphuma isabatha umthetho ke wesabatha umuthi la ekhaya ngomthetho kaNkulunkulu bombe la ushaya futhi uthi ngesabatha ungayihambi indlela ojikjela itshe lingafiki khona ngenye indlela abantu babesuka emakhaya ngolesihlanu umthetho wawusho njalo hamba ngolesihlanu uya kohlala ethempelini kwakufanele kube nendle emathempelini ozofika uhlale kuyona wenzela ukuthi ungajuluki namhlanje ngoba kuthiwa ungajuluki ngesabatha namhlanje senze njani namhlanje uthola umuntu uyesabatheni usazodlula athenga izinto azozidla ngesabatha uyikhipha kanjani imali ngesabatha uyesitolo ngesabatha ukhipha imali ngesabatha umbuzo omunye uyakhala emva kwalokho ukuthi imali anginayo umbuzo omunye sisekuyona yini le ndlela kaShembe uma singekho kuyona pho sisebenzela ukuyaphi umehluko sekuyini kubantu bonke ngoba phela abantu kufanele ngababuka kuthini ukuthi awu amaNazaretha awangeni izitolo siwaboni nangamasabatha namhlanje omunye ungena nami Nazaretha uqoqa umNazaretha phakathi esitolo uyongena ebhusha elinenguluku phakathi esitolo ngesabatha akutshela ukuthi ngiyasabatha mina mumuzi umgomo wesabatha ithini akayazi yabo nje wasila siyakhumbuza impela kodwa kathi singene emotweni sesifike ngemoto indawo esikuyona ngeke ngidijele itshe kusuka
eDube Village liza la eNanda FM. Kodwa ngizoyikhuluma lento ukuze umuntu ngelinye ilanga. Ithi incwadi kaEzekiel 33 verse 8. Ithi uma ngithi umuntu omubi uyokufa. Wena bese ungasamtsheli lo mubi ukuthi atsuke esoneni sakhe. Lo omubi uyokufa afele esoneni sakhe. Kodwa igazi lakhe ngiyolibuza kuwe. Uma umtshela omubi asuke endleleni yakhe. Uyokufa kodwa icala wena ngeke ulithwale. Manje nake angingathi ngoba angiligcinile. Singabe sisayisho lento. Ngoba kuthiwa khuluma ngayo. Ukuze uphephise ngelinye kuthiwa kodwa noma ungenzanga washo. Kanti asiyibeke ngokaJesu naye bemsola ngesabatha ethi kodwa wenza ngosabatha wenza okaNkulunkulu umsebenzi. Hayi ungawenzi wakho yenza okaNkulunkulu. Lokho yongena ezitolo nani sekuokwakho. Sekuokwakho lokho. Mawuthatha imoto uhambe enye indlela ebheke ecekweni sekuokwakho lokho. Kodwa mawuhamba indlela kaNkulunkulu ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ubone izitimela zijame ekujantshi kushaye usikhathi ezicishwa ngazo. Zajama imile elokhuzeni emgwaqweni. Asahambi. Kufanele wathi ungafikile eplatform. Wehlelana. Isabatha sithi asisasebenzi. Sokuyisabata. Emgwaqweni uyakwazi ukubona abantu abangasonto. Imoto ngayibale ngiyibone ngesabatha. Ngize ngayifaka. Kuthuli mawuko. Kwaphela i-hour ngibala imoto ezu-8. Kuthuli. Emgaqweni kabhamba to bhamba. Ngesabatha kubona imoto ezu-8 kuphela ngiyibalile. Kwaphela i-hour. La kusimo kanjani thina? Siyangisho emabholeni namhlanje. Ngikhuluma indaba yamanzi. Ukuthi into yasemhlabeni ayenzi sena. Fakela abantu amanzi. Le ndawo kuthiwa amaKibbutzim. Uthenga khona ngaphakathi, udla khona ngaphakathi. Abazi abantu emzinkosi bokudliwa. Bokuphekwa emzinkosi kudliwe khona abantu abaswele. Thabo masifike ePhakameni siyibonile lento. EPhakameni ngicabanga ukuthi saqala ukuhlala khona mhlambe ngo1961. Ngizongena isikole. Mesifika aziyongena isikole. Sizongena umntadlana. Sinobaba uma akekho hambile emhlabeni. Ithi inkosi ilanga kodadewabo kababa. Siyibonile thina into yamaKibbutzim. Ithi le ingane ingabe isahlala kulowa muzi ngoba sokhona ongena okungoma. Ayibuye ezohlala la ePhakameni. Awu. Umkhulu uneyinkomo egcwele isibaya, ubaba uneyinkomo kunesibaya. Kuyasenga ukuphihliphihla kulanjwa. Basebenza usebenze eGoli. Kodwa uthi uShemba sibuye sizohlala emzini wakhe ukuze sizuze. OkaNkulunkulu. Amaphendula ngohandi. Mesifike ePhakameni asiphethe ngubo yokulala. Asiphethe stove. Asinandi. Akafuni ushambele ezingane ezikhuliswa isangoma. Akafuthi zingadli ukudla okuphekwe isangoma ngoba izokufa. Siyahamba sohlala. Safikele esikoleni. Akuyona indlu le yethu. Indlu Shemba yakhele izintandane zakhe, yifa leintandane zakhe. Lasemhlabeni. Safika khona besifika khona abantu abahleli khona. Khona antibizwa yini wakaShabani. Ushiya kubo kaShabani zohlala la. Khona umamkazi wazala umfundisi uNgcobo. Naye akahlali kamfundisi uNgcobo uhlala la ekhaya. Sahlala isikhashana lapha esikoleni. Imsebenzi kaShembe wakha indawo yabantu. Ifa lezu nomhlaba phephisa imphefumulo ke manje nenyama. Masiphuma esikoleni kunendlela okuthiwa esikoleni. Ayakhela ukuthi kuzofundwa kuyona.
Oh Miss bokuqala lapho kwaba umama sosini ozala ubhuti Zenzele nobhuti Phakathi kwakuthiwa isesikoleni ngoba kwakufundelwa khona efuna amaNazaretha afunde esikoleni sangaphakathi lento esiyibone lapha eIsrael sahlala isikhashana lapho sasesehlela esipholi siyodlala khona yimaphi esipholi yindawo azakhela abantu uShembe wefuna amaNazaretha ashiye amakhazi ohlala emzini yakhe alime khona kungathi ngesabathu uyahamba uyofesa namhlanje ngokuyimanje khona ongenasenti ucabanga ukuyofesa ucabanga ukuyendiyeni ucabanga ukuya kumlungu inkinga yinyeke yini enkulu le mali ayoyifuna lapha nokugcina umthetho wesabatha akawuphulile umthetho wesabatha uphulile akulona icala likaShembe uShembe uyivezile izinto zokuthi yenza nje uthi uShembe ekupheleni kwalomthandazo limo linda khona into enye abangayazi abantu ukuthi uShembe njengoba kuthiwa waye emakhosini wayokwenzani emakhosini kuthiwa uShembe wayize namanye amakhosi azasho njalo uShembe wayize emakhosini ezokwenzani wayifika impela emakhosini ezokwenzani ngoba wathi ukhuluma namakhosi uShembe wayokhuluma indaba yomhlaba ngoba uthi emakhosini awatshela izizwe sikhipha imali bese thenga umhlaba kuze kubuyisa umhlaba ngoba abelungu ngeke sabanqoba ngeyikhaya iyodwa into emhlaba esobuyisa ngawo asikhipheni imali siwuthenga umhlaba bese siwuphatha ngamatayitela siyobe sesinqobileke masenze njalo bonke beqamba bephaphama omningi umhlaba usungakuthina sesiwuphethe ngamatayitela athina amakhosi athi zothenga kanjani umhlaba wethu ngathi kusanda kufobhambatha befuna umhlaba ubuye lo mfundisi uthi asithenga umhlaba wathi uShembe ngeke nisabenza lutho abelungu banezikhalo enzima kabi hayi akholoza amakhosi amaningi wawuthatha wayenza yena uShembe wayithengela yena njengoba enemhlaba yonke indawo le ngoba ehambe ithenga yena ayiphatheke uShembe ngamatayitela abelungu ngoba kwawona umuzi osekuphakameni lo ewunikezwa nale Cabashe ngeke ucabashe nangu la ngasemqhawe ngizomkhumbula umnikeza umhlaba nje ugwacela ucabashe ngumntatapha ugwacela umnikeza umhlaba uthi cha gwacela kulungile ungawubuyiseli umhlaba kumina manje mina ngizokunikeza imali ukukhokhela uzuphele usayinele ubuyele ngakuwena uyothi mase ungakwena usuphelile bese wena usuyosayina amaphepha futhi uthi udlulisela kumina ngoba abelungu mabeke babona ukuthi uthengwa umina bazonqaba nawo ngoba base baza abelungu lendoda lokho ithenga umhlaba iqondeni ngathi yakhe icamp yempi akhona into eyenzayo le ndoda manje nabelungu laba ibasebenzisa ukuthi abamthengele umhlaba nabo Mrs Wells laba umndeni wakaWells bathenga umhlaba ngala bese besayina amaphepha bawudlulisele kuShembe uShembe banikeza imali ngoba mayiqonda lapha eVerelem oveke banqabe eVerelem kuthiwa hayi asikwazi nakwezinye indawo ngeke sikwazi kodwa ngiyakulele lithi ekupheleni kwalomthandazo Thabathi igejuli uzolima apho ungenamhlaba ngoba namanje sayikhuluma le ndaba ukuthi hayi kufanele sikhole emasisweni asilimeli uzolima apho ungenamhlaba inkinga yokuqala ifika iqale lapho kodwa unawo yini umhlaba ngoba into ebalekile uShembe afika ayibona nje ukuthi into ebalekile umhlaba wathi namhlanje umhlaba uphethwe abezizwe ngithiwe ngibone ngisho amashayina enomhlaba la enamaplaza ngisho amashayina asenamaplaza athenga umhlaba ezweni lethu ayavunyelwa nje athi matetamule netetamule noma nje uyayicaphunela nje umhlaba ubathi thina sinamhlaba abantu ababonile lapha la siphuma khona sifika eShayina lawana akuthiwa noShayina Mall la umashanyela iwona cleanayo umashanyela awabona ngisho wena ehotel awona ngisho wena aphethe iscoop ahambe Shanyela uyabona nampo Shayina Mall la thina la ezweni lethu bahobasi labantu bayinto ephezulu kabi bawo laba abantu indawo
ebizwe ngokuthi ingcwele bathe soyilwela sofela kuyona ngeke siphume la kungcono izobanga namhlanje kunjani thina kunjani thina siphisane ngefa lethu uma ubona amaNazaretha ehlangene ungekho umkhiqizo wawo la ehlangene khona yonke into ayithengayo la into ayithengile aye wholesale lendiya la asije umhlangano uJuly noma yini aye wholesale afika order imkhiqizo eyakhiwe Oliver Brothers eyakhiwe obani so nje ezinye izizwe lapha ya hey ohlahla uKFC sibona ababili saze sabuya yonke into yala inamagama la awuboni inkampani ongazazi ezibhalwe noMcDonald's sikezathi ukubona bona mhlambe emithathu aliphelele ngegama lakhona aliphelele ubona ngo-M ukuthi uMcDonald's uMcDonald's ke lo kodwa nje izinto eziningi ngisho ama-garage petrol station awubabonanga o-BP o-Shell no-Total kuthiwe yinkampani zaphesheya konke kwasekhaya konke kwakhona okwala ekhaya manje namaNazaretha kunenkinga-ke ukuthi siyifa lezinye izizwe sithi sikhona nje kujatshula kuthiwa hawu amaNazaretha nohulumeni awasawalwisi nje uyabona ukuba amaningi kwawo ukwanda kwemali ey'nkampanini athenga uVaseline wonke athengani wonke athenga ukalika awawakho ukalika sinamaplaza engabe sitshala ukotini kona sinemshini yokuzakhela lo ukalika-ke lo siwugcoka sonke yebo asikwazi ngisho ukwakha uvela ubone ukuthi eyi sinecala nje mina nawe mfundisi sihleli la estudio siqale sinecala uyabona masifikile la esibizela khona ngiyababona beqenye hayi ngosi kakhulu sineyinhlangothi olethu uhlangothi yabona likhulu lwenzani nayo into efika olethu uhlangothi lona noshemba ngapha lwenza yona yini into ayizele emhlabeni inkinga evike ibe lapho ngoba umthandazo omthathu usuku nosuku siyawufunda ekupheleni kwalomthandazo thabatha igethu linye ngoba ekugcineni zonke siyafana awekho lamabele elinye ukuphakameni ukuthi sidla wona ukuthi kuvunwa amabele lapha ensimini iyethu-ke thina esibaningi safika-ke thina esibancane sathenga-ke kunina ngoba nibaningi sikwazi ngisho ukuthenga nakunina nani nithi nibaningi siyafana nje amabele size siwadle siwathenga lapha kalihanyana bafundile abantu ushambe ukhulume ngemfundo bafunda abantu izifundiswa zakithi maseyifundile akho lutho elenzela ibandla lele ithatha isibusiso kushembe sokuthi yifunde abenzi lutho mfundisi ake sithi kuyagunya manje masibuya ngale siqhubeka nayo le ndaba ngoba isihlabile impela awake lo mkenenezo othi wangidala sesibuyile futhi isikhathi manje sithi 9 minutes past 5 ekuseni kuyisabatha mhla ka-25 May 2024 uhlelo sikhumbule ekuphakameni uThabo kaSambothi mfundisi Jesse Mhlongo enkinobheni laphaya siphethe uKenon umfokamncwango uyena usonkinobho wethu technical producer osibhekela zonke izinto ukuthi ihamba ngendlela yini hayi umfokamncwango uthi ayibambile impela ukuthi hayi zonke izinto asikakezwa ubuhiqihiqi asikakezwa lutho konke kusahamba ngendlela sibonga lapho kumfokamncwango naye sithi inkosi imbusise nanimaNazaretha nimkhumbule nithi inkosi imbusise akhule naye into zakhe ihambe kahle uNkulunkulu abe naye kuwo konke akwenzayo nakufisayo ukuphumelele number yethu ka WhatsApp ithi 0687649969 0687649969 uma kukhona ofisa ukukuthumela ku WhatsApp ungakuthumela kuyona leyo number uzokwazi ukuthi ungene ngaba ivoicemail kungaba imiyalezo ebhaliwe uyithumela kuyona leyo number ngibonile babuhlongwane hawu bese sibingelela ngashayi ngisho u4 kwathi u4 hawu bese sibingelela ubabuhlongwane njengenjwayelo uyena nje uqhamuka kuqala sport khona babuhlongwane ngiyathemba nabanye ke
basazoyithumela imiyalezo ehlelweni la na 88.4 FM sikhumbule kuphakameni. Mfundisi asiqhubeke nemisebenzi yenkonzo yasekuphakameni uShembe ayezele ukuzosenzela khona ngoba ngazenzeli yena wayezosenzela wayezokwenzela thina hayi ukuthi ezosenzela ukuthi siphe nje wayezosifundisa ukuthi nathi simfuze senze njengoba enzile njengoba naye ayenzela thina nathi senzele isizwe senzele umhlaba iyona nto phela leyo mbathisa umhlaba ingubo emhlophe wonke ngoba abantu masebebona nayi indlela ephilisayo nayi indlela ephilisa inyama nomphefumulo yiphenye ngempela ongayibona sike sakhuluma kade sikhuluma noba ngize ngikhuluma indaba kaSitekeni ngize ngithi kuba oSitekeni impela mangase babe yishumi ezwe sasikhuluma kuAsilungiseni ukuthi ngangilinganisa nalento amaKibbutz ngithi nakho ukuphakama kodwa ke umuntu ongazange akubone ukuphakama kusekhona inkosi kubukhulu ukuthi ayibone lento ngendlela engizoyichaza ngayo kodwa umuntu nangu uSitekeni kade ekhona uhamba manje nje wame ngonyaka odlule uSitekeni noma kuqala lo nyaka kodwa wakhe into efana nayo ke le yakhe uShembe akade yakhe uShembe ukuthi uShembe wakha uSitekeni wakhe indawo eyodwa lapha eKranskop uShembe wayezakha zabaningi lezi ndawo njengoba khona oGospel khona ophakameni khona ziningi kade uzisho umfundisi lezi ndawo kaShembe khona le koNazaretha eMampondweni wayezakhe eziningi ngikhuluma ngamaplazi la sikhuluma ngamaplazi ukuthi ezakhe eziningi lezi ndawo uShembe uSitekeni wakhe eyodwa lapha sibona amaKibbutz kuyinto enjalo ke emaningi kodwa kuze uyibone kahle kulula mawubuka uSitekeni ukuthi la kuyasonto la kuyasetshenzwa la kunanka amaplazi kuphuma ukudla kuthathwe kuyodayiswa kuze kuphilwe la kusengwa inkomo kuphuma ubisi la kwakhiwa ngisho drink lapho ngoba nakho lokho kuphuzwayo kwakhiwa lapha kaSitekeni oAquila kwakhiwa kona la kaSitekeni oAquila kwakhiwa kunemisebenzi khona ngisho umsakazo lapha ya ubone ukuthi hey ngempela uSitekeni wafika lento ngathi uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi nina amaNazaretha senenza nje wathi ngilanda nomlungu phesha mhlambe nizobona amayenziwo yena lento wafike wayivusa lento ayenziwe uShembe wakhe yodwa wangazakha uShembe ke ngoba wayethengile imhlaba wayakhile lento isabalale efuna ukuthi uyazi ukuthi mayakhe la izosabalala lesizweni isizwe sizonke sizokwazi ukuthi sithuthuke singabi nokulamba ngoba kuzobe kutshalwe kulamaplazi nabanye bazobukela khona la benze yona lento ayikho indlala ngaphandle komhlaba ngempela ngoba ukudla kuphuma emhlabathini imali ikhona ingekho uyakwazi ukuphila ngomhlabathi wazi nje mangilale ngidlile ngoba kusuke kuphuma la emhlabathini mawungena umhlaba uzokwenza njani ithi umkenenezo akade siwulalela oku 114 uthi wangidala uNkulunkulu uThixo Nkosi yamakhosi wangibeka kuleyo nsimu ngokungithanda ungaka ngibeka ensimini umhlaba lo umdalile uNkulunkulu wawusungibeka ensimini kule nsimu ngomthetho ukuba ngonanga ngangenaso isikhathi sokuthi ngivuze inhlabathi kwakuyimilela sengonile kodwa angikhishwa ngensimini kwafanele ngenze bokwenziwe ensimini eyayisibusiso ithi ke insimi engadingi lutho insimi ayinezithelo zayo wangiyalela ukuzidla zonke ngongithanda ongaka emzuzwini nekhathi ngakhohliseka Nkosi yami ngaze ngawudla lowo muthi baphela bonke ubuhle bami ngingabuyiselwa ngani nayi into abe singasho manje namhlanje bokufanele emveni kwale nkonzo sithi ngingabuyiselwa ngani ekuphakameni engangina ngingakayiphuli imithetho ongithanda ongaka ngiyadinga Nkosi yami isiphe ukungigeza ngibuyele ngokusheshsha kwakuyiculo leli lokuyisona okufanele ngabe wathi bese liqalile bese sibuka ensimini yaseyidini bathi ngingabuyiselwa ngani uShembe mase yakhile usethi kuthina
naku sengiwathengile amaplazi usethi khula makhula kancane kuyadliwa ePhakameni kudliwana akudliwa ukudla okuphunyiwe kwayiwa ngaphandle kwayosetshela uma futhi esebona sikhonza ukudayisa siyawusaba umhlabathi sike sayixoxa le ndaba yeah la ethi khona abantu bami ngisahamba ngiyonilandela imbewu yemali bathi abantu uvela njalo bathi abantu hawu ubaba silokhu sithi imali yakhiwa emayini nje kanti yena wazi imbewu yayo bathi wahamba noma usuku noma insuku yini mebuya ubuya uJosaka wakho ugcwele imbewu yemali abakayiboni uyifake kuJosaka wakhe mase efika uyabiza umemeza abantu wonke umuntu asondele paradise ufuthi bantu abami namhlanje ngibuye nayo imbewu yemali niyamuza umuntu wasezulwini bajabula abantu bathi ngabe izobe amaphepha hey noma izobe insimbi hey mevula esikhwameni ukukhipha amaphuthuthu lawa omsilili abantu ngoba banethemba bathanda imali ifa lasemhlabeni bathatha wasethi nombani athatha okwakhe atshale bayitshala umuzi wonke osePhakameni ngokugcwele imsilingi ngesikhathi iphansi bazi ukuthi ingabe izofana namazambane izongena ngaphansi kwenhlabathi siphuma isithombo sayo wonke umuntu uyayibuza noma acabanga okwakhe wathi abantu balindele izophuma isithombo babona saphuma isithombo baqhuma hawu nasi isithombo semali sakhula isithombo hayi umsilinga waqala umsilinga wakhula lo msilinga khula lo msilinga bathe kusho ukuthi cishe ukuthi imbali wayimali abayitsheli lutho leyaphambili ngidlaleka kwengqondo nalawo sezulwini abambuza yabona abantu walela baba izoba imali nini lento kanjani akekho ambuzayo yaphuma imbali yaphuma imbali nayo imbali izoshintsha izoshintsha imbali ibe yimali imbali yayimbali nje qaqhuma amaphuthu amanye andawela phansi kwamila umsilingi kodwa hayi kuthe ngiyacabanga yenzeke lento esihambile sondliwe leyo nto sondliwe leyo mali sondliwe leyo mali eyatshalwayo thina mangiphaphama nangu ugina bamazi umvangeli umelusi ugini ugawula yona lemsilingi esiphumelena ngaphandle awugawula osethempeleni ugawula lesi phephuke elahleka ngaphandle gawula ugina wenzani ubazi imfoloko ubazi immese ukube ukhona umuntu osenayo le mese bengizothi angishutele yona inikhombisa imese yakhe ugina ebisithandelwa ngobuhlalu ithandelwe ngobuhlalu bese boyilengisa belunge emotweni boyilengise endlini umhlobiso wakhe imess wakhe imfoloko wakhe inkezo ngalomsilingi utheni ushembe yolanda imbewu yemali lo muntu usuyashintsha lwathi awutshalwe uphenduka imali manje abantu bokuqala baqhamuka nalento eBhishi kusadayiswa phi kudayisa usuka phansi eBeachfront bahamba ngenyawo anti begudlulwana bofica emhlanga mebuye no 3 rand ubuye nemali enkulu ngelinye ilanga amakhosikazi asePhakameni wakwazi ukuthenga uphatha uplastic ngeshumi amakhosikazi asePhakameni aba ukuqala ukudayisa lapha kugudlulwana abazi abaningi ba ukuthi
lo msilingo wakhe wokugina akhe inkezo akha yonke into kwakuvele noShembe. Ifa lasemhlabeni nasezulwini. Uthini elasezulwini uthini? Uthi ngena uthandaze. Ucele uNkulunkulu ukuthi ngiyalithanda ngokulisa. Ibusise Nkosi Baba imisebenzi yezandla zethu. Miphi yona? Le misebenzi yezandla zethu okuthiwa ibusiswe lesiyenzela belungu. Bachume kakhulu. Ngeke ngayixoxa le nto. Namande ingakho nje aqashe kahle amaNazaretha. Hayi manginalaba. Uyazi umsebenzi. Akandoma kusenjalo yini? Akusenjalo. Kodwa izolo sebembalwa abakwaziyo lokho abelungu. Izolo lokho ngeke ngayixoxa indaba. Ukuthi usenzo Shembe ozalophu lisenzela. Uthi umlungu lapha ePoint. Ngithi uMorrison. Noma Hunter Street angisazi ukuthi ngwemaphi. Uyashona uzenze umfana kaBhuti Zenzele. Shayisa nemoto uyashona. Umlungu siyasithatha ke. Wathi nonke ninabangani bakhe. Besifika lapha egarage sihlale mokufika abanye abangani abaxoshwe. Kodwa mokufika thina size kusenzo Shembe. Afike ngoba ingane kaShembe inegazi yasezulwini. Siyayikhohlwa le. Angazi umuntu mengibone sethuka nje. Ethuka izingane zenkosi. Ukuthi sukathi soze wenzani. Uthi umlungu ngizokhipha imoto enizohamba ngazo. Kushaya isikhathi sokuthi umlungu kufanele akhulume ngesisebenzi sakhe. Uthi umlungu ngifuna ukunitshela iqiniso. Ngeke kuphela u3 months lenkampani ingavaliwe. Uthi noni? Ngoba abelungu banalele hlelo lokubona kude. Babona into. Uyayibona lento emisa ibhizinisi lakhe. Babona into. Thina siboni. Asiboni thina uShembe sinike kanje. Konke okuletha ukuthi fu phezukwethu. Thina abanye bethu bafika la nje. Bathi hey, angiyokuphuma usenzo. Beumngane wami uyangazi nomlungu. Ngizomgoqa uJohn. Ingene la isikhathi. Uthi manje ngingangena nesikhaleni sikasenzo ngisebenza. Uthi yena emveni kwezinyanga ezintathu izovalwa le ndaba. Uthini umlungu? Uthi bengidayisa imoto. Uthi mina ngidayisa imoto sasema ngo BMW sonke. Uthi ngidayisa imoto la. Uthi beke ihamba imoto yanjiswe yimina. Ihanjiswe abanye osalesmen. Kuphume naye iowner phela umuntu wazi ukuthi nje amakuqamba iowner hey. Uthi bihanjiswa yimina, uthi lifike icustomer lithi alibona ithayili ligomile. Uyasibona isicapha sivale kahle. Uyayizwa ukuthi iswing isikhathi esithi ingaduma ke NPM lo. Uyaliza ipipe uthi alisound kahle. Hambe yolishintsha. Uthi ngibuyele emumva nepipe okuthiwa alishintsha. Uthi ngothi ngifika lensizwa kaShembe yayithanda ukujoga nje kakhulu. Ithi ngelinye ilanga samboti. Ethi umuntu oyobulala mina sibali ayingibiza kanjani. Ithi mina inegazi likaBhombela. Ethi umuntu oyobulala mina uyobugadle kuBhombela. Ngiyothi ngcwathi uyobeshona. Kwabe ngathi uyazi ukuthi kuzokwenziwa abantu. Sathi sibuye emngcwabeni wayo. Umuntu owayesolakala wayehleli la ngaphesheya ilinde la. Wehlele esihlalweni bombone somile. Kusolwa yena. Wenganga ngisho emngcwabeni besebenza ndawonye. Wabona lo umile. Isho kumina. Basikhulumela. Ngiyabatshela abantu ukuthi yazi lo. Bafakaza ababaningi esikhule nabo. Umfana ukhuliswe yimina. Bathi hayi unathi bekasixoxela. Kwangathi uyazi ukuthi uhamba isandla. Kwangathi uyazi ukuthi uzama isandla somuntu kodwa nalo muntu uyokufa ngalelo la. Kwadlula insukwana. Sithe sithi siyadlula ngakhona lapha kumlungu Hunter Street. Lapha ePoint. Oh, yeah. Masithi siyadlula ivaliwe iBM dealership la. Isitolo so BM sivaliwe. John kwenze njani? Wathi ihambile inhlanhla yami. Lo muntu akasho ukuthi athandaza senza athi wethandaza.
kodwa uyenegazi laseZulu. Lo muntu owabulala ingane kaShembe waqedela bonke abantu imisebenzi naye wahamba naye wavala ngisho inkampani yena wathi ubulala umuntu oyedwa mangisusela kanti ubulale bonke abantu abadala. Ngisho ake ngiluleke noma ngakuthiwa ubona iphuphe kanjani yazi ukuthi igazi ngakhuza ezinye insizwa ngelinye ilanga ziyiqhube ingane kaShembe zithi ziyoqeda ngayo igangile nje ngaphakathi. Ngithi mina ezeni ingane mayigangile emakhaya ngaphela sila kulo muzi kaShembe yebo wakhele amakhono kodwa einganeni zakhe kupho kulungile. Ezeni ingane mazonile niyiqhuba ngemkhonto neyibhamu yiso ehlathini kuthi uyobulala. Ngithi ke kubona sithi sihlabelelo bayojabula abahlangabezi bami ngokungena kwami. Thina masikhuluma ngabahlangabezi sikhuluma ngobhombe isitimela samampondo nomlanga phuma Sikhote nalabo thala nabo luthalo babantu yena okhipha abahlangabezi. Manicabanga mongenzeka lengane ihlangabezwe inkosi ilanga mifika ibala amagameni ukuthi ngila nje ngimanxeba ngilana nje ngibulawa usibanibani nosibanibani niyothini webahola umuntu omdala ngabuza yena wathi Nhlayisuthi ayiqhubekani sengibuyele emuva. Hawu uthatha abaqhubeka ke mfowethu. Ngathi mina usubuyele emuva wena wathi sengibuyele emuva. Yathi Nhlayisuthi akakhuzi kodwa uthi qhubekani. Ayayibona Nhlayisuthi wesibanibani ufuna sithwala icala ungile umhlanga ukuthi utheni angazi ukuthi inayithi ngisho njalo. Ngizama ukuthi into esiyinikiwe esiyamukelile ingaphezulu kwazo zonke izinto. Akuyona yokuthuka inhlamba akuyona eyendlala. Sinikwe ifa lasemhlabeni lasezulwini lezi sikhuluma ngalo kodwa asilinakanga. Uthi kwesinye ihlabelelo nikhalelani niliphethe lidlini. Lento ishoyo emfundisi engane zakaShembe kukhona ngathi uyalingwa uNkulunkulu ngamabomu uyibone wena uthi ayilutho bese nawe uyithatha isonto engayilutho kanti uNkulunkulu ufuna ukuveza ukuthi ngelanga mangase akuvezele ebusukulela athi uthi kukhombisa ukuthi abantu bakini labo banikelela ngabalanda benjani. Buka la bekhona namhlanje wena ingane yami leyodwa uyibona ingeyilutho ingeni kodwa buka ngabakhiphapi labantu bakini ohlala ubanikelela kungasa ngokunye ngoba phela ithina esambayo sithi sonikelela obaba omkhulu sizonikelela oba esingazi babenzeni. Abanye babebulala abantu abanye babethakatha abanye babe nemgilingwane nje abanye ogogo mhlambe babengayiphethe kahle abathatha uShembe bakugeze abafake ezulwini babe yingilosi futhi eyikwazi ukuthi ayithume futhi kuthina azasho umuntu athi hawu ngithe ngilele ebusuku ngabona aqhamukisa kwazi esubani sanginika ingane hawu sathi yazwa hawu unkosikazi usebambile useyabasebenzisa bona labantu uShembe abalanda la abalanda khona abasebenzisa kodwa mase ubona ingane yakhona yakhe yena kanti wenza ngamabomu nje ukuthi wena mzama umuntu ongasukwenza ukuthi lengane ibuyele esimeni hayi awukho kunalokho nje lezi ingane bezimphoqa uShembe eyakho ithi incwadi yeSabatha soyifunda Dumisani uJehova uManazaretha nezizukulwane zenu. Namhlanje soyisontweni abazukulu bethu azobe bekhona esontweni izingane zethu zizobe zikhona esontweni asilibone lethi icala akashonga uShembe ukuthi uNkulunkulu kuShembe ukuthi Shembe dumisa uJehova nezingane zakhe. Izingane kaShembe ayizalwanga sikhuluma ngendaba yefa lasezulwini lasemhlabeni. Izingane kaShembe ayizalwanga
ngokuzalwa kwethu. Ushambe wayidela ezakhe. Wayidela zahamba ezibalelwe 10. Uma seyihambile ezibalelwe 10. Uthi yini pho yela kulento yakho? Uthi ngiyobuyisa abantu. Ubuza uNkulunkulu. Uthi angiyeleni kulento yakho uma usuthatha inqwaba ezingane zami. Phela bengiyindoda ngiphilela le zingane. Uyabona Uthi angiyephi manje? No, udlala ngami lo wathatha intambo wathi ngilandela ingane. Ngiyahamba mina ngilandela le zingane. Ngcono ngiyibulala. Angisayenzi ke lento. Angiyenzi ke lento usuyiqedile ingane zami. Awu, yini engizokulandelela yona? Uthi usenza njani? Usiyamkhombisa. Uthi yazi ukuthini? Lakiwa khona ngeke ufike. Ngithi ngikukhombise. Lento kade ngisho ithi mangathi ushamba sikhombise nje ukuthi awake ngikhombise. Ikhombise nje ngamabomu. Yeah. Ukuthi labantu laba mina ngibalande benjani. Kwawena ngaba ukho la. Sikhuluma ngefa lasemhlabeni lasezulwini. Ushamba wasekhonjiswa ukuthi uma uke wayibulala. Uma ukwayibulala uzoluzwa yini? Wayibuka lento ibona. Kanti uma ngiyibulela ngizoba nawo amandla ongidiza ngificela abantu ababheke kulwami uzokhazimulayo. Izingane zonke lezi zikumini. Zonke le ngane okhuluma ngazo. Noma ungayibulala ngeke uyibone ngoba ihleli nami. Wena ngizokupha ezakho. Nanso indaba la ikhona. Uthi wena ngizokupha ezakho. Lezi engiyithathile kwakuvele ngezona ezakho bokwezakho. Ayiwodi ihleli kahle kanjani. Wavulelwa. Uthothi ihleli endlini yeglass zigezwa izingilosi. Ziphakelwa izingilosi. Lezi ehambile. Uthi nawe ke ngelinye ilanga muhamba uzolalela mina lento engishoyo. Uzozuza nako wasezulwini ozobuza. Emhlabeni ulahlekela ucatha izingane zakho. Kodwa izingane zakho izuzife ezulwini. Usethi ke manje uNkulunkulu uthi wena hlonipha uyihlo nonyoko ukuze wandele izinsuku zokuphila emhlabeni. Imfundiso yokuhlonipha uyifundiswa uyihlo. Le ingane othi izozalwa. Zizozalwa ekhaya. Mina ngizobe ngihamba ngibheka labantu bakodwa amaNazaretha. Zizobe ifundiswa ubani ukuyiphatha nokuhamba kahle. Lalela washema. Ngithe mina hambe kwakhe ibandla lami okwami lokho. Cha ngeke. Nginika ithuba ngicela. Ngiyayithanda le ngane othi uzongipha zona. Angifuni ilahlekelwe impilo. Uthi wena usebonile la kiwa khona. Uthi wena othukuyihlo nonyoko. Othukuyise nonina. Makafe nokufa. Le ngane izotshelwa wathi inhlamba yini. Ngicela ukucela isicelo. Oh. Ayicela ndoda. Usiyacela ushaya. Uthi ngicela ukuthi ngoba ngizobe ngiyonithisha. Ngizobe ngibhizi mina ngizule emahlane. Ngifuna labantu bakho. Ingena ndawo yokulala. Uthi ngicela ke kuba nesicelo sodwa. Sithini isicelo sakho? Kunegwinya lakhona. Kunamasa khona ngeSabatha. Abakubonanga abantu lo. Endaweni eyodwa alikho ikholwa iNazaretha elivunyelwe ukudayisa ngeSabatha. Bayezwa yena abantu. Ngabe bayezwa? Mhlamba bezwa. Nale indawo engikhuluma ngazo khona ibhusha. Musuke ebhusha ufike eTea Room. Musuke eTea Room. Oh, uqale ebhusha. Musuke ebhusha khona indawana encane eyihotela. Kunomasikhakhane lapho. Umasikhakhane sebenza ehotel. Upheka ukudla wenza amagwinya. Musuka kumasikhakhane uyaqhubeka. Uye eTea Room. Musuka eTea Room esitolo. Zonke lezi zinto engaphakathi ezabantu bala ezenkosi. Kudla abantu bala ukuze imali eqhamuka kule ndawo enzini ithenga ukudla okuzodliwa kunamabhiza abashanyelayo.
khona umqomo nibabonanga I'm Celia. khona umqomo ubhizi ushanyela ngasekama Hi, I'm Celia. endlini Your smart yesonto assistant. I can help you track the weather, set an alarm, or answer your questions. endlini yesonto khona umamadlala khona umagceke khona esinye isalukazi sengikhothiswa sakabani yibona abashanyela indlu yesonto mubabuka labantu uyababuka ukuthi lento siyibone kumakhiphuzi ngoba labantu babonakala belambile ebandlani mondliwa ushembe bashanyela kuze kuyoshona ilanga beshanyela umuzi wasekuphakameni umuzi wasekuphakameni wawuhlanzeke udlula itheki Umbuza kumakhibhuthu sibone ngisho izalukazi ziyigibelela amabhayisikili. gibelela amabhayisikili salwazi sihamba ngebhayisikili isalwazi osibona ukuthi lesalwazi sino-8 Hey, siyigibelela. sino-8 sigibela ibhayisikili nasephakameni sikubonile-ke lezo ngase ngikhuluma ngazo Ziyasebenza. Ziyasebenza. zazino-8 kodwa isuka ngonyawo ekuphakameni ziye enhlangakazi suka ngonyawo ziye enhlangakazi suka ekuphakameni umsebenzi kaShembe namhlanje sikholwa kakhulu sazi abantu abangcolile senza kona yini uShembe angenele emajele Sekuyo yini indlela? senza kona yini angenele emajele Ngoba mkhulu lo mbuzo obuza umfundisi ngempela ukuthi siyakhuluma sisho konke lokhu sisho ukuthi sinoNkulunkulu thina sinjani sinjani babuka abantu abanje banoNkulunkulu kanjani abantu abazi ukuphakama bayakutshela ukuthi hehe asikwazi lo yeka kusekhona umnikazi walomuzi hayo njalo umfundisi waseyiloni ngisetekisini sidlula khona hey yeka kusekhona umnikazi walomuzi ethi thina sazi insimbi yala ekhaya eyayithi mayikhala sihambele nentombi lapha phesheya ohlanga uguqe nentombi yakho ikajeyibhekela intombi uyizwe ikhala lensimbi ulena athi angikhulumi-ke uma udlula la kwakuma yonke into kume moto kume yonke into sokhona sebeguqe emgwaqweni khona baguqela Lento amanazaretha lento siyibone ka-Israyeli kuma iy'moto uma kushayisa abantu siyibonile kuphakameni pho lokukholwa sithi siyikona okungaka Hi. kuyasiyisa nakiwa khona ilowo umbuzo mina enginawo siphendula yonke into abanye njengoba siyila nje bathi hhayi uyabezwa-ke laba bazosibhedela kodwa into esiyibhedayo into esiyibonile siyaya endakiwa khona uma kuthiwa kungenwa ngemisebenzi imisebenzi esiyenza yiyona engenisa abantu esukeni nami ngiyayibuza ukuthi yini engiyenzayo ngakho-ke yileyo nto esikhuluma ngayo kakhulu ezweni elibonakale linokuhlubuka kubulalana abantu kodwa sawufika umsebenzi kaNkulunkulu ukhona bayafa abantu kodwa umsebenzi kaNkulunkulu siwubonile akufi konke ukuze kuthiwa kukhula nokukhula khona khona okukhombekayo isikhathi manje it's 6:15 minutes to kushaye ihora lesithupha ishumi nenhlanu imzuzu kushaye ihora lesithupha sikwinanda 88.4 FM uhlelo sikhumbule kuphameni ixolise kade besibuka ku live angazi sekwenze njani kuvele kwanqamuka nje ngathi ngiyaconnecta i-Wi-Fi ayivumi idatha alivumi angazi noma kukhathela ifoni noma kwenzekeni sekuvele wanqamuka u-live wethu kodwa ke siyaqhubeka la emoyeni abakwazi ukuthi basibambe kwi-radio sisatholakala inamba ka-WhatsApp 068 764 9969 ngenxa yokuthi ngibone imiyalezo imncane ngase yithi cha ake sithi uqhubeka nomfundisi ake siye lapha ku-WhatsApp nangu ubabuhlongwane la uthi mina yesabatha ibenhle kwabangcwele amen ubabuhlongwane eNewland East naye ne-voice note yakhe ake simuze ubabuhlongwane uthini
umfundisi wenkosi nobaba uSambuzi bonga udabizwe umhlaba ngokuzivusa semzini uhlangana nomphefumulo amasamba nawo amahlala khona. Hayi idaba lohambo lwenu umfundisi wenkosi nobaba uSambuzi ngiyangithokozisa kakhulu impela ngizwe ukuthi ngizolithatha ngoba ngangazi ukuthi kuningi engizobuya nako nisifundise kona thina amaNazaretha ifundise nomphakathi omunye ngawona amaNazaretha. Ungena nje endabeni yokusigcinisa abatha lapho ngake ngathumela kuwe baba uMhlonguthi cela ukuthi usichazele ukuthi isabatha ligcinwa kanjani ngapha. Kunensizwa la umakhelwane wami la eNewlands engelona iNazaretha engeyona uhlanga lakithi lolunye uhlanga engaqonde inqaba yathi kaBhlongwane eyivakashele khona ka-Israyeli eminyakeni ephambili yathi yeyi ngifike ngabona into eyinqaba lapha ka-Israyeli ngabona ukuthi isabatha ukuyisabatha abantu benzija bathola ukuthi iy'moto azihambi ngathola ukuthi iy'tolo zivaliwe yabala lesizwe. Ngase ngiyayibuza mina ngathi mina kodwa thina-ke esifundiswe umqalo wendlela babamkhulu uBhomela Sithembiso Samampondo ikuphi esikugcinayo ngempela thina singabe sigcina konke kwesabatha thina asifundiswa khona babamkhulu. Ngasukela leso sikhathi lapho umfundisi wenkosi uSambuthi uthi bakuyisabatha ama-cellphone mina angawavuli ngowagcina uwavula nje makulalela uhlelo lolu kumele kushaya past 7 mase kuphela inkonzo yeKhosi FM bese ngiyavala ukuze ngiwavule sekuphela isabatha. Ngafunda ngaleso sikhathi ngathi mina kusho ukuthi kuningi esingakulungisile esingakwenzi esingakulandeli esifundiswa uBhomela Sithembiso Samampondo. Siyacela abantwana benkosi ukuthi sibuyele ey'ntweni zikababamkhulu. Ubabamkhulu wayethunywe uJehova ethunywe emthelezweni womhlaba ukuthi azosibuyisela endleleni yakhe njengoba sivele sesigcina indlela yakhe kakade sabantwana bakhe kakade asibuyele kuye sigcine iy'ndlela zethu. Inkinga ekhona uthina kakhulu amaNazaretha muthi ezinye izinto inhlayisuthi uyayikhuza noma uyakhuza abathile uthi wena ukhole kakhulu ngicabanga ukuthi wena uncwele wena. Ngiyabonga kakhulu ukuthola lethuba bantwana benkosi esiphakamile ngathi singabuyela enkosini esiphakamile sigcine imithetho kaJehova njengoba injalo. Ngiyabonga nibe nesabatha elihle. Amen. Amen. Hawu amen babuhlongwane siyabonga. Sibonga kakhulu. Iyona i-voice note esinayo leyo ayikho enye engiyibonayo. Uphumile ulive wethu kwahamba nje i-network yavele yabaleka nje yonke kodwa sesikwazile ukuthi hayi nakho ukuthi siyasebenza ulive. Ababuka ulive bangachecka lapha ku Facebook live babone ukuthi batholani. Sengibhekala nje ema-computeni ethu ukuthi hayi i-internet isibalekile-ke la kodwa ke sizozama sibone ukuthi sifikaphi. UBabuhlongwane ufakaza lento esiyishoyo umfundisi ukuthi hayi wayizwa yena insizwa imtshela ukuthi cha isabatha lapha yenye into akuyona le yethu la esesidlala ngalo nje. Sakhona nabangagcini nje straight-ke yaka-ke nje ukuthi ukuliphula khona umuntu nje ongasayingenile indaba yayo uyayidlela uyayiphekela wenza nje noma yini ukuthi akayenze ongasenendaba nje kodwa hambe futhi athi uyiNazaretha uthi umvangeli umdluli asixwayise nalo khona ndoda uthiwa yathi ungayifakela iflask. Uthi umvangeli umdluli ixoxo yena uthi umvangeli umdluli kunensizwa eyayiphambanelwa yikhanda lapha phansi kwendwedwe. Bahamba noMaphumulo-ke uMaphumulo nangola ekuthuleni umshumayeli lo mfishanyana umshumayeli uBen Maphumulo bahamba naye-ke babeziwe kulo muzi kuthiwa abazothandazela lensizwa. Uthi bafika ngosuku lokuqala bafika lensizwa kuthiwa hey
lo muntu ngathi khona umoya omtshelayo umaniza uvela wabaleka uthi ngokulandelayo bathi yazi asingabatsheli kwabakubo ukuthi siyeza angithi vele uyasangana uhlala ekhaya asingabatsheli nangalelo langa bamfica kekho okwesibili uthi bacabange lo muntu uzomntola kanjani uthi umdluli bese ngithi kumaphumulo asenze nje emaphumulo asichele ngamanzi apho usisiwe lala elala khona sithandazela umbhedo uthi umbambe uthi bese bawuchela umbhedo bawuthandazela umbhede bawuchele uNkulunkulu sicela thuma ingilozi ezombamba size simfice uthi ngempela simfice ngokwesithathu uthi kuthema sibambe ingubo yokuthandazela isambatho uthi waseyavuka uhlala ngonyathi hayi wathi wemdluli yeke leyo ngubo awu cha siyakuthatha uthi angizothandazela wena uphuza iti elishisayo ngesabatha awu uthi umdluli hayi bo akodwa angizengabhekatiye ngesa uthi wena itiye ulifaka lapha ligcina ukushisa kuze kuyofutshayisa abantu lishisa wathi itiye oliphuzayo liyakujulukisa uphuza itiye wathi ngeke ngithandazele wena umaphumulo angithandazele yedwa yeke ingubo uthi la ngidethe izidimoni yeke ingubo uphuza itiye elishisayo ngesabatha manje nangena yibona indaba namanje bakhona abantu abathi iflask ayisho lutho ngeke ngabona lapha la besikhona uyibonile indaba ngesabatha mase sidla sidleni sidla amahlamvu sidla amahlamvu zayisabuya ehotel kwathiwa kuthiwa kufundiswa kanjani lokho kuthiwa kune-technology yakhona umlilo akuwona umlilo kodwa kuyashisa indaba enkulu ayikho into engashisa asitshelwanga bakhona into enhle leyo sitshelwa abebefuna ukudla udla okushisayo sitshelwa amanazaretha abefuna ukudla okushisayo ukushisayo ukuthi cha i-technology neflask iyi-technology nje ngiyabona mengakutshela iqiniso mina ngiphupheke kakhulu khona lamawayini okuthiwa akadakani angifuni ukudla emngceleni wangogcina ngithatha igaba uzohlukanisa ngani monga umuntu ongenayo efica ngiphethe lelibhodlela iglasi-ke nje iglasi ke siyigcwele ngiphethe yona ngize ngiyayiyaka yabo nje iglasi yewayini iyaziwa ya ngisho ungayifaka i-liquid fruit nomani ufake noma apple juice noma i-apple tizer nomani uyothi umuntu wayiphuza iwayini umudla emngceleni uzogcina ulithathe ikhaya ya manje yini nje uze uyisondeze uyinazaretha uthi hayi sithenge la ngadakwane uze uyewayinini nje kwenze njalo noma kuthiwa kuyadakana noma kudakana bekunani kuthenge iy'phuze lezi ezaziwayo ezizazi zonke ukuthi cha ijusi-ke le hhayi cold drink-ke le siyayazi sonke uze uvune nje okufana newayini nje ngoba kwenze njani nakumbuzo wasondela ngala khumbula eGibhithe uzokhumbula eGibhithe uzobuyela khona inkinga ilapho ngoba ney'ngane izolokhu ey'buka njalo nengane efunda ugwayi iqala ngokulokhu ibhema uthi icosha izinto phansi lokhu ibhema uthi ithi ugwayi hhayi iyasuka abantu abadala uma belahla ugwayi iqosha isinqamu kanti ayazi ukuthi iyagaxela ngithi usilahla sivutha uyabhema ashinge phansi acoshe naye abhema kanti useyagaxela usezovela aqaleka sikhule ekuPhakameni nogwayi okwakuthiwa usikeleti usweti awazi udayisa isitolo ekuPhakameni kwakwaziyo ukuthi lethi ifundisa ukubheka kwakwaziyo ukuthi la uncikisa ingane odongeni likagwayi izowela khona uvele wakhelwe lokho sasidlela uswiti obhaliwe sasidlela oqhafa sikoti hayi lo switi ogwayi udlela uguduzi thule phansi manje ingane ngoba kuthiwa nje libunjwa liseva uma ingane uyithengela lo sikeleti uzwiti izokuza ukuthi kusho ukuthi nogwayi umnandi njengalo switi ibese ideke nguzo yes yangena into uthe engqondweni sokona ke
Ungayiniki ingane into yokuthi hayi akukona lokhu kuyilolela khona Yeah. kodwa kuyise endleleni yakhona kakhulukazi-ke kumaNazaretha njengoba sikhuluma ngobuNazaretha namhlanje. Ushembe muhle mfundisi, siyabonga amazwi asiphe wona, siyabonga nokuthi asithwale asise emazweni esasingacabanga ukuthi siyoke sifike kona ngesikhathi esinzima. Yes, sihambe ngesikhathi esinzima, wasithwala ushembe, saya sabuya